Yeah. Ey'ntweni ozenzayo noma ungayiphiki uyayibona. Yeah. Ngi-right sis. Usaphila Fako? Hayi khona-ke ngisaphika but-ke nje angeke nje ngiphike nje kakhulu uyabona. Uthi uyaphika kodwa ngiyaphika kakhulu, qhubeka nje shambe wakubona lokho-ke mina njengoba bengitshela lokho ukuthi abadala bathini bengitshela nje ukuthi hey isikwele-ke leso. Yabo futhi-ke nje ngisibone ngathi-ke isikwele nje sinonsense nje yabo. Kodwa wena awuganga kodwa. Cana nje ukuthi nje angeke kuphele nje inyanga eyimali. Okay. Ngeke kuphele inyanga nje thole 1 yabo. Right ke siphinde sibuya siqopheni sethu noma ke episode yethu enye sengijoyela Magasa lokho ethe iqephu lesi episode yethu ebizwa ukuthi wabuyelana emendweni la sikhuluma khona nabantu ngokwahlukahlukana ikakhulukazi abesifazana kuyibona abafika qala la kimi bezochaza ukuthi ngempela babuyelana laba bethandeka khona kwagigizwa kwamnandi thina ke okwethu kuthola impendulo bese siyabona ukuthi mase sixoxa sesisonke lento izoyakhani sense kodwa ke okwamanje asingene la kulozivashela igama lami njengenjalo King Sichaka ngwakaluqa asibengelele into wasawubona sakubona baba injani ngaphika njani ngikhona yabondlela okhuluma ngayo ngiyakhathi uqoma wenza nje ngiyakuthanda no ubani lo umafako ubani ma umafako Mafako yebo igama lakho igama lami nguAviwe uba Aviwe Mafako yebo ubuganele kuphi ma mina kanene kwafako isibongo sakho nqoba wena isibongo sami ngqondo Mankwana yebo ungakhona KZN noma eMthatha Emthatha yebo uyathetha yebo okay sixoxele ngodaba lakho lokubuya emendweni mama idaba lami lokubuyela emandweni baba ndinenkinga no baba danigane naye ukuthi nje mina ndingumuntu onabantu abadala so ubaba mina bendithi mayenza izinto ezirongo masiyena ubaba ungumuntu oselayo mina ubaba mayesenza izinto ezirongo bendive ndigule mina endlini abantu abadala basenze ukuthi ubaba khona into embayenza bese wenzani ngalokho bese ngithi basebuya njoba ethanda indawo ejabulayo sebemathavela masebuya yena imshela ukuthi baba wena kusenza lokhu noko ethavela abese yena esandiphikisa ukuthi hayi kukho lokho mina bendisiphuzela wena eguleni kwakho ubona yonke into baba suka yenza ungekho lapha emathaveni ngibona yonke into ngaphandle utshelwa abantu uyibonele wena yebo bese ubuya uyamtshela yebo marena iphike yonke lonto so lento ihlala isikhathi esingakanani ekuhlupha emendweni wakho na 5 years ushadile naye okay so sonke isikhathi nishadile nje belokho ehlupha ngalezi zinto yebo awusithatha usibuyisele emuva nihlanganephi ngoba ungasemthatha ubaba wakuphi asemthatha naye ubaba sihlangane eMthatha yena wala eThekwini uba ifuna eMthatha besebenza khona ekephuma ngokomsebenzi wasenibona nakhona yebo so bekunjani niqala ukuhlangana yini le kwenze wathi hayi lo ngumyeni wami beku right siqala ukuhlangana into izoshintsha ngoku semane yophuza ungenankinga wona nokuphuza mina nginankinga ngokuphuza kwakhe cha into ikade isixabanisa mina naye amantombazana uthini xa uthetha naye ngomdaba yena uyakuphika lokho uthi yena akajoli yena mina ndiyibona ukuthi iyajola ngoba mina vendigoli yo so lento yakho yokubuya emendweni into nento mawuzoyenza iba nakho nje ukukuhlukumeza ngezinye zeindlela ubususemendweni abantu bakikiza ngakini bavuma ukuthi wena uye emzini wakho mase bekubona uyabuya obviously bazokuhleba babe bendihleka abantu ikuphethe kanjani lonto ngiphatha kabi wenza kanjani ukumelana naye hayi ndindabona ukuthi manigoduka ngiphindele back eStern Cape emakhaya khona bakuhleka la
ade uganele khona. Yebo, bayandihleka la. So uke wazama mhlawumbe ukuthola abantu abazokulekelela uxazulule before ufike la? Ndike ndazama. Kwayini impendulo kwavimbana ukuthi ilunga le ndaba yena? Hayi mina baba nisafuni nje ukubuyelana naye mina ngoba hayi indaba yakhe yokuphuza hayi ngeke ndiyimele namantombazane u-right nokuphuza amantombazane hayi. Amantombazane inkinga. Amantombazane uthanda amantombazane kakhulu. Abekho abantwana kula mantombazane sebatholile mhlambe? Kula mantombazane ajolana nawo akaze akulethele umntwana. Intombazane iyodwa wawathola kuyingane. Usukhona nawe? Yo. Iyona lento yadala uba maniphindele back emakhaya. Ukuthi nje akandihloniphanga. Mana-ke awudescribe lo omunye umuntu lapha ekhaya umchazele nje ngento yomendo ukuthi manje thiwa uquzela ingane ekulandelayo ekulamayo yakwenu uchazela ngomendo ngathi yini umendo wena ngokwakho? Hayi ndingamchazela mina baba ukuthi hayi angikwazizwela ngokwakho ukuthi kunjani. Awufuna umchazela kayizwela? Hayi. Kuyingane yakwenu? Umuntu uyazwela phela. Kuba kunjani emondweni? Ayibonele yena. Okay. Mhlawumbe manje simthola ubaba sikhulume naye la unankinga ukuthi sihlangane sizwe ukuthi udaba lweni siyakwazi ukuthola isixazululo noma singasho ukuthi siphoqelela ukuthi nibuyelane kodwa sizwe nakubaba ukuthi zonke lezi zinto ade zenze uzenziswa yini awunankinga ngalokho? Hayi ayikho inkinga but ngeke nimxolele mina. Hayi singegarante ngalokho mhlawumbe ake sizwe amazwi akhe nganza kwethu. Niyazi ke mangabe sikhuluma kanje suka sesiyanqo lapha kumlangeni Magasa la siyothola ke khona ukuthi intokazi le mayikhuluma nalo wesilisa okukhulunywa ngaye la iluphi udaba ozogcina xazululeke noma sikwazi ukuthola izitori masayide onke. Uyazi ke okunye siyakwazi ukuxazulula okunye asikwazi kodwa lokho esinesiqiniseko sakho ngokuthi masikhulumile nabantu siyathola ukuthi umendo uyini abantu bahlomeza yini emendweni nawe sekhaya masacabanga emendweni uya nje usuyazi ukuthi lapha zihamba ishisa izinto uzomvimba kanjani lo wakho uthi angashithi asambe sekumlangeni. Ngicela ukuthatha le thuba ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukeli weBlack Life TV kuhlelo lethu elithi wabuyelana emendweni, why did I get married? So siyafisa ukwazi ukuthi ngempela washadelani mawukuthi washada and yini ekwenza ukuthi manje umshado wakho ubone ngathi awusamnandi ngendlela wawumnandi ngakhona. Mawukuthi washada waphinde waphuma ubuyeleni yini inkinga? Sifuna ukuphindisela la ophusuka khona ukwazi ukudlala ngabafana bafethu ufike ukuthi akulobola mvelo kusuyaphuma uyahamba. Awu Magasela sibanikeza ithuba kungichaza kakhulu ukuthi mina ngihosta abafana uKing ngihosta abantu besilisa uKing uhosta abantu besifazane. So ngiyakwazi ukuthi ngithola ukuthi abantu besilisa ngempela bacabanga kanjani. Cela ukuthatha le thuba ngikubingelele bhuti unjani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Cela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi ubhuti ubawo wakaba isibongo. Sanibona ngibengelela nonke emakhaya. Ngofaka igama mina. Okay. Yeah. Wakababa basibongo. Ufaka isibongo. Sengikhohliwe nokuthi phela wena awuyena nje ubhuti angithi ubaba womuzi usukhulile. Yebo kunjalo. Angithi kuthi usukhulile musuganelwe. Yebo kunjalo impela. Okay ke bhuti cela bandla ungithatha ungibeke emshadweni wakho. Ubhuti usisi kwenzakalani uphi usisi nahlangana kanjani uphi njengamanje nje basikhuluma nje. Njengamanje umama wasekhaya wathatha nje isinqumo sokuthi sihlukane. Oh yena umama wasithatha. Ngokubuka kwakho nje fakweni. Ukuthi yena unabantu badala. Ayibona leyo nto. Oh unabantu abadala. Yebo. Okay. So njengoba ngibona nje ngithanda nje ukuyihambela shambe ngihlale namajita nje sithi nje ukushaya nje amabhiyanyana yabo. Sure. Yeah, so manje usister njengoba benganayo nje uunderstand ukuthi umnyeni wami ke uhlele la uhlele khona namajita njengoba unabantu badala wabona ngathi ke mina ngiyamfebela ayibona leyo nto. Unedlozi. Kodwa wena faka so lokho nje mangifika endlini angitshele nje ukuthi kade ngibona izinto ngiziyenza la kade ngikhona ayibona leyo nto la. Kodwa ke
nami ngangizama nje ukumchazela nje ukuthi hayi njengoba wena ungibona nje ukuthi shambe ngihleli namajita khona izinto suka nje sibonisana namajita ayibona Sure. wa understand thatha isinqumo sokuthi ke shambe akhethe ukuphuma hami. Ukuthi wena faka ngengizwe nami ukuthi abantu abanabantu abadala, abantu abanedlozi banakho ukuthi uma uqhamuka endaweni engcolile bangafuni ukuthi bangcoliseke bayakwazi ukukusenza. Mhlawumbe akaze asho ukuthi izizathu sakhe sokuthi abone ngathi khona izinto ozenzayo mhlawumbe ayibalula kutshele nje emehlweni ukuthi hayi babufaka wenza u1 no2 no3. Lokho bezama ukungitshela kodwa ke khona nje lokho sasigejana ayibona. Angitshele okunye la kade ngisuka khona lento angitshelayo nje ayikho. Uyayibona leyo nto sister. Uyazama nje ukuthi la kade ukhona kade ubhizi namantombazana mina bengiyiphuzela nje. Kungekho amantombazana. Kungekho amantombazana. Nina abantwana? Yena sinaye umntwana uyi1. Naye umntwana oyedwa. Yebo. Beautiful. So umntwana emva kokuhlukana kwenu uphi yena usekhaya noma? Yena usekhaya. Usekhaya lakho kafaka? Yebo. Wamshiya wayihambela yedwa. Wayihambela yena. Okay. So nje sekunesikhathi singana mhlawumbe kwamgcina? Umama. Shambe unyaka manje ya. Uphelile unyaka. Yeah. Ungamboni. Yeah. So awunakho kumkhumbula phela njengomuntu owamkhetha amantombazane emaningi. Kukhona phela uyazi nje umuntu nje ngamshada ngiyenza yonke into ke nje. Uyabuya lokho ke nje ukuthi hayi umuntu wami yabona. Yeah, khona ke ngiyamkhumbula kahle. Esimeni sokuba nedlozi kwamama wena kwaba khona yini la ofila ngathi nje awukho happy ngakho noma umuntu walamukela nje idlozi lakhe noma wamthola vele evele esedlozini? Yeah, vele kwakunjalo ne? But kwaba worse. Okay. Uyabona. Cela ukubuyela emuva kancane faka. Yeah. Wamthola vele esedlozini? Yeah. Okay. But kwaba worse ke endluleni wasikhathi uyayibona leyo nto. Bese ke yena mangithi shambe ukhona nje isikhathi sokuthi shambe sijabulisane endlini ayibona leyo nto sister. Bese nangitshele lokho kwabadala nje ukuthi hayi uyabona nje abadala bavumeleke ukuthi wena siyenze lokho yabona nje kuphele shambe inyanga yabo. Umuntu esendlini angimthinte yabona. Idlozi livukile. Uyayibona. Inyanga yonke. Uyayibona leyo nto. Ayisukhani. So manje ke that's why ke mina ngangithi shambe ngithathi nje isikhathi sokuthi shambe ngiyoyiphuzela namajita ngibuye ngidakelwa nje ngikhoshweke yena yabo. Mhlawumbe nawe uyitholele phela u1 le emgaqweni. Cha hayi lokho ukuthi nje shambe ngifike ngidakiwe ngimazi nje ngikhohlwe yena uyabo. Ngingabe ngathi ngiyamhlupha njalo yabona. Afuna ngitshele faka into engithanda lo lihlelo. Ukuthi siye sinikeze ithuba wena nomama uyakhuluma usichaza udaba lakho nomama lichaza. Yabo into engichazayo ke so bese sihlangana ke thina mesisuka la. So ngiyafisa ukuthi konke ongitshele kona umama na angitshele exactly that. Angifisa umama afike nenye ibhomu ongangixoxelanga yona njalo yes. Asenze njani asihambile. Awu iphethe kahle ke nawe ungathola inyanga yonke uphinde ungatholi etshwaleni ibonga sister. Hayi ngeke faka. Mukele Black Live. Ufake uyalichaza udaba lakhe bafethu ukuthi yena indoda ekwazi ukuhlala umama memncisha ikhekha ngenxa yokuphakama kwabantu abadala. So kanti idlozi manje mele kupha umyeni liphinde futhi lithi ungamphakeli lithini vele kwenzakalani dali icazela mina asambeni sekumy king sibuye sibone ukuthi yini esingayihlanganisa asambeni. Ziyakhala manje. Siphinde sinamukele futhi nina bendloveni amandla la ohlelweni lethu libizwa ukuthi ke wabuyelana emandweni egama lami King Sicaka wakaloqa isigaba sethu sesithathu ke lesingane zakwethu sihleli nje sinethezekile soze ebusuku simbe imali semayini magasela mlangeni kamba kahle Ukraine hayi ke lena le kuhlafuna kwenjebe unayo ke ngibone kuwena umhlafuna Bingelele mbukelo weBlack Live TV kwisiqephu sesisha esimnandi kakhulu esithi wabuyelana emendweni #why did I get married why did you vele sifuna ukwazi kodwa mina yazi into engiphatha kabi King ngiyathanda mfethu ukuthi kube khona la esikwazi ukuxazulula sibone ukuthi abantu hayi ngeke manje abantu ba damage kakhulu yabo ingozi kangakanani ukuthi udamage umuntu bese ucabanga ukuthi usazoba right usazoba ngendlela kade umgcine iyona sometimes izinto ufuna uyiyeka khali ingakalungiseki kodwa kusho ukuthi into ekhulume kubona ayiyakhe sense along the way so yakhe sense
bese yalungiseka sengasekho ipresent yakho. Amen. Ngena phela. Sharp. Yaqe. Sanibona. Sanibonani. Yaphila. Right unje. House. Like nje. Showcase laba wabile endlini yokulokuzala yabona. Washama yini mama? Washawanga ile voice. Ngangithanda indlela akukhuluma ngayo. Awusho kanjalo. Kamba kahle kodwa. Are you okay? Ngathi nje unamahloni. Unamahloni kakhulu. Okay. Angazi King asivele hlele phezulu kodaba. Yes. Mhlawumbe siqale ngomama noma ngichaza istory sapho. Ayaqale ngobhuti kulokho. For a change. So mama ubhuti ungitshela ukuthi ubabufako. Yabo ngale ngithi ubhuti ngeke ngayikhuza eqaleni. Nami lento yami ukukhule kakhulu ngicina ngakwazi ukuhlonipha amadoda anemizi akwazi ukungena emizini yabantu kwathiwa baba. So yabo ngiyachaza. Ngani ngayenzi lento sisebenzile. Siyasebenza phela ngiyamkhumbuza. Ayasebenza. Okay. So mama ubaba uchazile la ukuthi yena menithandana kumnandi wakuthanda vele umuntu ongathi unabantu abadala ayo ngathi onabantu abadala so unedlozi. So kwasekenzeka ke ebudlelwaneni wabona wena ngendlela yakho yena angaboni ngaye yena kwazi ukuthi usakuthanda uyafisa ukuthi niphinde nibuyelane izinto zibe right ngoba yena akaze yena empilweni yakhe nje akuchithela akaze futhi akwenza okumbi into ayithanda kuwena wayithanda ubuwena kodwa manje lento le yokuvukelwa abantu abadala kwakubuya angakwazi ukuthi ayokhonza naye njengabantu besilisa ukuphakama abavukelwa kodwa bayaphakama. Okay ngiyaxolisa my bad. So ukuphakama ukuphakama abantu abadala kwenza ukuthi ungabusakwazi ukuthokozisa nobaba noma ngabe ubaba waye umuntu owakushada ngabe kuyiqiniso lokho. Yebo. Manje idlozi lavuma ukuthi ushade ube unkosikazi. Yebo lavuma ngoba nanimthanda. Bese lithi ubaba uzojabula kiphi? Andi baba? Bese lithi ubaba uzojabula kiphi? Yebo. Bese uzojabula kephi? Ajabule nini ubaba mefuna ukuyithokozisa? Awumtholi ma. Angichazela bandla. Umama la ubuza ukuthi njengoba idlozi lakho angithi uthi lavuma ukuthi ushade nobaba. Ubaba ukhala ukuthi enkonzo nasekamereni bekuke kuphela isikhathi engayithuli. Ma idlozi lavuma ukuthi ushade. Lalithi ubaba ujabula nini njengendoda ekhaya? Umbuzo wamama lo. Kulapho kweningazi khona ke baba. Oh nawa wazi. Njengomuntu onabantu abadala ngifuna ungichazele ukuthi mhlawumbe ezinye izinto ni communicate kanjani nabantu abangasekho ukuze muhamba ngithi ngiyacabanga ukuthi umuntu nabantu abadala khona izinto eyisho mhlawumbe noma emsebenzini ukuthi uyagula yasho ukuthi sengiyaphuma ngemsebenzini cela ningivikela yabo njengokukhuleka nje yabo umukholelwa uNkulunkulu. So in terms of marriage ngiyacabanga ukuthi ubaba meyugana kuye kuthiwa nedlozi lashado. Am I correct? Yeah. Emva kwalokho selivumile ukuthi ungangena emzini uyovusa umuzi wakofako. Kodwa futhi wena futhi awusafuni manje ukuthi yabo uchickenize. Ndiyavuma sibuyelane phela nami ndovusa. Sekhathele imibuzo yakho uvela ukuthi uyavuma. Uvuma. Mina ngihleki. Hey mana ke ma sikwasheshi uye lapho kanjani manje ngaphela nayithatha imali kaFaka ngizokhulumela uFaka uOlani ngcono nibuyelane nokuthi uphendule uzoyenze njani enkonzweni yakhe sekamera usamthanda kodwa uFaka ubaba mama. Yebo ngisamthanda kodwa nami into nje benzoyicela ngizongicela ukuthi ashinje kulanto ekade yenza kuqala. Bese sancane Mike mangakusithi. Oh ngiyakuzwa yazi uqinisisa unamahloni uyamthanda kodwa afisa ukuthi ehlise kwizinto ezenza before ngoba mina mengazi uthe menzani King ubuma uyanqoba umala uthe baba ngiyaxoxela mina uthe uma wena ubuchitha lapha esportini akubone ngesipopolo zamadlozi ukuthi wena ubamba umapakisha lapha King cha bese ngiyasho ukuthi wempopola ngendlela empopola ngayo makuyiqiniso lokho kusho King isisunya sasikuvezela simvezela clean
Ezwakhe. Uthi wena bhuti uyaphika nje mawufika ekhaya. Yena kodwa kade ebona into nabo uba mapasha kabe khona yabo. Yeah. So lento lokhu yenza kutshele yonke eyenza kutshela. Wadinwa yena waphuma ke wahamba buyela kubo. Ngoba ebona ukuthi wena awuyithathi serious lento yakho uthi uyaboniswa. Yeah. Ey'ntweni ozenzayo noma ungayiphiki uyayibona. Yeah. Ngi-right sis. Usaphika Fako. Hayi khona-ke ngisaphika but-ke nje angeke nje ngiphike nje kakhulu uyabona. Uthi uyaphika kodwa ngiyaphika kakhulu qhubeka Nje shambe wakubona lokho-ke mina njengoba bengitshela lokho ukuthi abadala bathini bengitshela nje ukuthi hey isikweleke leso. Yabo futhi-ke nje ngisibone ngathi-ke isikwele nje sinonsense nje yabo. Kodwa wena awuganga kodwa. Cana nje ukuthi nje angeke kuphele nje inyanga eyimake. Ngeke kuphele inyanga nje thole 1 yabo. Bese-ke nje ngathi-ke ukubamba lokho-ke nje ngiyavuma-ke yabo njengoba kodwa yena bengibangela isicefe njalo mangiyophuza ukuthi shambe ngiyoyenza lento leyo no. Mama uyathanda ucansi? Uyalazi ucansi? Yini cha? Isex. Isex. Hayi. Kule meko nikuyo. Awuyena into ekhonzile. Uyenza kangaka mhlawumbe ngokwakho nje. Ngenyanga. Hayi mhlambi kabini hayi. Ha. Bangafanele idlozi livuma ushade ke sana. Hayi ufaka ubaleka ngakho. Nami ngiyabaleka. Uyafa inkemane kabini ngenyanga. Faka kwakwabili nje futhi. Futhi hayi khona kunjalo but njengoba ngiyamthanda ne njengoba nasenhlizwe yami ke ngiyamthanda namanje but ngizozama ke ngishampe ukuthi ngizame ukukhuluma nayo yabo njengoba unabadala nje lokho kethu usho nje nami ngizozama indlela yokuthi shambe ngikhulume naye shambe ngithole umunye umfazi ke nje shambe athi ukhava kuleso sikala. Uzizwa kanjani mama ngalokho? Hayi ngeke mesalunga ke mesithembu mina abe nesithembu hayi ngeke ngona bulawe nkemane ingcona lambe ukuthi uthando naye luzokwehlika kuyena masibabini wesisi nikeza ikheke phela kutholakala wesisi ngitsini mina awutshele mina kulothu omnika wona ngenyanga umnika ngobusuku ufuna noma sokumdabulela wenzela yena Ngisabe ngifuna. Usukufuna. Ufuna kabili nje yona ngenyanga. Okay. Abantwana nibathole nini ngophela angithi la nakho umuzi. Nginomntana oyi-1. Owakhe. Uyakhumbula umthola nini? Wakwenze njani during that time because ingane nengane khona kunama memories kuthiwa ngithathe ekamereni lobe kitchen ngibeka la. Wahamba nami saqhuzuka sawo ngawela phekwathi out of the blue. Yabona into kanjani nje sinonyaka abahlanje sishadile simthola unyaka wesithathu. Okay. Awuna ma good memories ngalonto. Awuna imicabanga emihle. Okay mama ngicela ukubuza njoba umuntu onabantu abadala ngike ngizwe yabo ngicela ungisize lami ukuthi ngiyaphazama kuye kuthiwa ungeno amakhehla abanye kuthiwa ungeno ogogo wena kwathi ungeno abantu abanjani ogogo awogogo abangathobi ngeke phela labo gogo ba controlling king mekuyibona afanele umdavazo wenziwe mekuvuma umama kodwa phela ya understand ogogo masibana energy sex manje hayi phela abaqala phela ugogo avela aqhamuke ugogo emhlabeni uqhamuke ngana mina mase ngina 80 ichaza ukuthini ngithi mina mase ngina 80 ngizobe sengugogo kodwa ikhonto efuna ukulungisa lapha emadlozini and stuff awazi ke nogogo bese expect ugogo bazoba active ku sex just imagine gogo yo asenikhona ngani yami angeke hayi mbono wami njengomhlalo senengizima Afrika phathi ke ngizoze ningize mengithi angidingakali la ikhona into elungisekayo la mawucabanga iyalungiseka inkinga usisi fanele simtholele ucopheshe uyazi ukuthi ikhona nama therapist ocansi sizama ukuthola ukuthi yini inkinga mhlawumbe kuningi engengikwazi ukumbuza khona la because sisemakamereni ongenza ukuthi imizwa yakhe kucansi angavuleleki angakhululeki yabo ngoba phela lento siyazi musakhula ukhula but mususemzini
esinye story. Esinye story. Yini enza ukuthi uyihold back enye ingane yabantu ilambe ngoba usisi ngokubuka kwami usamthanda ubhuti. Ubhuti usamthanda usisi. Kodwa ubhuti istress yakhe as much as emthanda usisi ulambile. And ukulamba kwakhe kwenza ukuthi asuggest isithembu. Usisi akasifuni isithembu. Mina ngithi usisi udinga usizo. And into kanje uyadingeka nomuntu owazi leli side lasisi onabantu abadala. Mhlawumbe onolwazi olujula ukuthi kuye kuphahlwa kanjani kuthiweni bangena umkhwenyana umcelela kanjani ukuthi ogogo ke bamamukele ukuthi mangabe kufika ikhathi zokuba sekamereni kujatshula ogogo bengathi mntanami yabo yonke into ibe right. Ngoba izinto ekanje singaxoxa thina kanje kanti khona abantu abazikangcono ukuthi qala la qala okungenza ukuthi bona abakwenzanga yabo akwenza ukuthi wabambeka ke samoya kwenza ukuthi ke kungakwazi namhlanje ukubasiza ukuthi bakwazi ukuqhubeka nothando ngendlela ehle. Ngiyabonga King wakhulumisa kwenhloko. Nginhloko. Siyabonga. Uyamuza uKing ukuthi uthini mama? Ubhuti lo secele oseca kwakho. Yebo ngiyamuzwa. Iyazwakala leyo nto because singakujaja singa understand. Mhlawumbe khona izinto ngempela efanele zenziwe ubhuti ezokwenza ukuthi wena ukwazi ukuba lula nawe ukhululeke emonayo. Ngoba umuntu ebuthe uyamthanda kodwa manje ingaconnect ungahale. Leyo yabona nje inkinga. Namnjani Shandisa sex. And nisebancane mina ngokubona kwami. Yeah, you guys kumele nenze izinto zibe mnandi emzini wenu kakhulu. Kunjalo. Angisho ukuthi nami izawuzinandiswe ngiyafisa nje ukube njalo yabo. Ngiyafisa nje ukuthi ajabule nje nijabule kube mnandi. Awusoba itshitshi koze kubo uzushona. Uyabona. Ushadile ntombi. itshitshi dry seal. Ngaza ukuthi asibonga kakhulu sithemba ukuthi ke nisithokozele isiqephu sethu sanamhlanje. Kodwa kubaleka kakhulu ukuthi nawe makuthi khona ulwazi onalo ukuthi umuntu mayisuke nabantu abadala eyongena emzini wenza kanjani. Imapha ama stages ahamba kuona ngoba abanye bakhishwa emzini izinto ezifana nalezi umuzwa ethiwa umabuye emendweni kanti kunezathu ngempela oyibona ukuthi lezi azikho kuye isemakhehleni noma ogogo abamengamele asazi ukuthi mhlawumbe manikhuluma niyenifikephi sichazeleni thina singabasakazi sasilutho ngasifundisa makhona inzula incutha buchopho lezi indaba nisichazele nganza naye comment section. Okunye King kade ngicabanga ukuthi kungcono kube lolu hlelo siqale siza ukuthi labantu bahloniswa yini before sihlangane ngoba ngabe senze research qala but sesiyafundiseka ukuthi ezinye izinto kuyasiphoqa senze research ngoba uzohlangana nezinkinga ongakwazi ukuyiresolve kodwa wena ufike umuntu onjani ozokwazi ukuthi resolve inkinga abantu abasuke bhekene nazo. That is why sometimes sina la Black Life sesikhuluma bese sithi lahluleka khona singenele locwepheshe namanje ngisafisa ukuthi uzama ukuthola usizo ukwazi ukuba active noba bangalambi uphinde futhi yabo kubonakala ukwenzakalani because ezinye izinto ezenzeka kubantu ziyabenza ngempela ke ngaphandle kwedlozi bangalithokozeli ukuthi umuntu sekhulile akakwazi ukuthola mhlawumbe wa rage or wacishe wa rage. So every time ekhona into ehlangene nocansi uyathuka because of the facts experience or because of into ecishe yenzeke empilweni yakhe. So I strongly believe ukuthi couple isangalungiseka. I love the fact that bayasathandana. Abanye abafana nje abathanda ucaza namhlanje babatshelwa amantombazana athi into zabo encane. Ezenze izathu ibebe njalo. Angihleki ke ngitshela. Why vele futhi? Anginje kubuye kwenzeke So sad lento le. Very very sad. Into yakhe incane. Kube ngathi manje umuntu uyidalile. Yabona. Mbukelo Black Life mina no King cabanga ukuthi sidede inkundla baba cabangani. Hayi asambeni sabonga kakhulu ngani kwethu. Qhubekani subscribe and like ni comment sikhule sonke kule episode le season yethu entsha ethi wabuyela nemendweni. Asiphinde hlangana ukuzala sale kahle. Sesele. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Is there
le Black Life TV.